akuyona yonke-ke imizi engenwa isilwane futhi akusibo bonke abantu shawa isilwane. Ningasabiseki, don't always believe ukuthi unesilwane. Uma ungathanda ukubhiliva leyo information, it's your choice, futhi akusile icala lokho, ngoba khona abasebenzisa leyo information umanipulate abantu. Siphinde sinibingelele babukeli bekama-VTV with Prince Bhekumndeni kaZulu. Sinibingelela kuwo wonke amagumbumane omhlaba. Siphinde sibingelele nalaba esazi ukuthi baphila nokukhubazeka, ngoba akusibo bonke abantu ababonayo, khona abanye abasizwayo kuphela kodwa basibona, nabo siyababingelela. Wonke ama-province o-9 ngicela ungawamention. Abaningi bayazi-ke ngake ngayichaza le ndaba yesilwane nangokulashwa kaso. Namuhla angizile ukuzochaza ukuthi silashwa kanjani. Ngoba phela abantu basilapha ngey'nkukhu beyilahle emanzini bonke. Sasikhulumile saze sasho ukuthi phela enye indlela engathi iseqophelweni eliphezulu ukusebenzisa indaba yesiduli. Namuhla-ke ngifuna ukuzogeqa amagula ngendaba yalento. Abantu they make a lot of messages on my WhatsApp. Babuza ukuthi njalo mangabe umuntu ethi uyobheka into zakhe ayisali le ndaba yesilwane, engazi ukuthi sekuthanda ukuba yi-scam lento. Kanti yini isilwane sodwa nesenza abantu bengaphumeleli? Abanye aba-understand ukuthi yini isilwane. Sometimes beze kuthiwa nje umuntu unesilwane becabanga inunu mhlawumbe thizeni, iyona inunu, kodwa afuneka ngelinye ilanga abantu beke bechazele ukuthi yinto enje. Ngizochaza khona ukuthi yini eyenza ukuthi kube kanjani. Isilwane siyinto ethelela nayo njengomkhuhlane. Ukuloywa kuba nesilwane, ukuthunyelwa kwekhubalo elithize elihamba nezilwane efike elizoloya wena, noma kuthunyelwa ikhubalo elifike liphenduke libe isilwane kuwena livimbe yonke into. That just the short summary. Yabona le information you cannot hear to anyone, to anybody. It's only me who can tell you. Others can extract from it. They can extract it from me. Yakuyizwe indawo kodwa. Khona ukuthi ushawe ngesilwane nje uwedwa, kungashawe ifamily. Most of the time yekushawe ama-families. Khona ukuthi uyishawele nje uwedwa nje fanqa. Mawusushayiwe wena, musuhamba uye ekhaya kini. Isilwane ngoba naso sihlakaniphile, siyabheka into existayo lena noma ungeke uyibone physical. Mase sisuka ngoba phela sidla nasegazini kuwena, omunye umuntu baye nesilwane uyancipha. Mase sisuka sibona abanye abantu ekhaya, mase singena kubona, uthola ukuthi sesingene wonke umuntu ola ekhaya usenesilwane, kodwa kwangathakathwa yena. Kuya ngokuthi umuntu uqine kanjani, whether uqinisiwe or lelo thongo lakhe limbhekile li-strong kanjani, noma lidinwe kanjani. Ngoba lidiniwe ithongo liyakulekelela, namadlozi la ekhaya, inyanya la ekhaya ziyakwazi ukuthi zikuvikele khona ushawa, ngoba phela abantu bashawa every day, kodwa uthola ukuthi abashayeki. Yini? Ngenxa yokuthi amadlozi abo ababhekile. Kuyenzeka ukuthi nawe ayidinele into eyenza ukuthi uloyeke noma uthakatheke, imoya ithole kalula ukuthi uthole ukuthi into amadlozi akini noma ithongo lakho lidiniwe, kodwa ithongo alivamisile ukukulahla mase lidedela ukuthi kungena amanzi ngomsele. Yabona-ke makushaya wena-ke sekushayeka yonke ifamily, shuthi wonke umuntu ola ekhaya unesilwane. La ekhaya ngithi sinobaba, sinomama, sinabantu abafana bala ekhaya, amantombazana la ekhaya. Guess what? Intombazana la ekhaya ukuthi mangabe ithandana nomuntu, lowo muntu sekuzoba possible ukuthi abe nesilwane. Ukwenza ucansi, it's very spiritual. The time unesilwane ulala nomuntu onesilwane, ku-possible ukuthi nawe ube naso. Ngaphandle mawukuthi wena mawuqeda ukulala nomuntu khona into eyenzayo, ukuphebeza le moya emibi obungasuyithathe kuloya muntu. Angithi yabona umfana othandana naye usethatha isilwane, useyapi nathi, usekhaya kubo. Sesiyokwenzani? Sesiyojakaja ekhaya. Ufuna ukuhlahlela, ukugeqela amagulu ukuthi yini lento eyenza ukuthi lesilwane kube yinto esabalele sengathi wonke umuntu emphakathini imphethe. Athe eyongena naye ekhaya kubo laphana sekuzodependa ukuthi ekhaya kubo uqine kanjani.
akuyona yonke imizi engenwa isilwane futhi akusibo bonke abantu shawa isilwane. Ningasabiseki, don't always believe ukuthi unesilwane. Uma ungathanda ukubelieve leyo information, it's your choice, futhi akusile icala lokho, ngoba khona basebenzisa leyo information ukumanipulate abantu noma ukumanipulate isystem yasebunyangeni. Unfortunately, we don't have formal system ebunyangeni. Umuntu uyikhulumela nje lento ayithandayo eyigoqela umuntu mayithanda ukuyigoqela umuntu. Mangabe nje regulatiwe ukuthi ena uyinyanga, kuyavumeleka eyisho into ayithandayo, kanti mhlambe akunjalo. Uyabona ukuthi mangabe sifika nalomfana othanda kule ntombazana, othanda kubuka le ntombazana sesigcwala lapha ekhaya, sizojakaja lapha ekhaya, siyayikhethela ukuthi sidila nobani kanjani. Nawo amantombazana la ekhaya nabafana bala ekhaya baqonyiwe kwezinye indawo, bayathandwa kwezinye indawo, nabo bazosisabalalisa. Nabafana bakuloya muze kwasithathwe kuona intombazane bazosisabalalisa. Yikho isilwane ngendlela esinenkani ngayo kuyakwazi ukuthi ena umuntu mayehamba yosilapha yedwa ethola ukuthi akayitholi ama results ukuthi kuhambe kanjani. Yingani? Ingoba uhambe wasilapha yedwa, ethi masebuya ebuye kanti la ekhaya sesila ekhaya vese mhlawumbe kwakushawa abantu bala ekhaya, sibuye sithi ukuziba kancane ngoba siyabuza ukuthi khona izinto oyisebenzisile ukulwa phela naso sihlakaniphile sisi sithutha, noma sithunywa kusetshenziswa imimoya strong ekwazi ukubheka ingozi. Uthi mawubuya la ekhaya sithi ukuziba kancane, siphinde sikuhlale ugcine usugxeka umelaphi uthi hayi lo muntu unamanga uyasigoqa noma uyiscam, kanti lutho uhambile. Mangabe uphuma emanzini anoparafini uhamba uyogeza ngensipho, uparafini uyaphela ungabisano. Kodwa mangabe ubuya futhi usungena kuwo uparafini, ukuthi kade ugeza ngensipho uzobe kungasasho lutho, uzobe usuphinda futhi ube umuntu ongakaze geze. Injalo nje mangabe kwethu ugcoba udaka waphuma odakeni wangena emanzini, mawusuphuma emanzini ungena odakeni uzophinda ube nodaka ube like umuntu ongakaze egeze ngisho ugeze. Ngazi noma kuzwakala kahle. Bese sisabala, yikho-ke lento engichaza ukuthi isilwane sisabalala kanjani. Sisabalale kanjalo ke wonke umuntu uthola ukuthi unesilwane. Iplani ithini? Iplani ithi mangabe kukhona indlela yokuthi wena uyolungisa indaba yesilwane, kuyafuneka mhlambe ikakhulukazi mawu head of the family, engathi singalungi ungabuya nento ezophinde izosixosha ekhaya lonkani, ukuze phela ungathi wena uyosilungisa wedwa uthi ubuya after a week siphinde sibuye nakwena ugcine usola umelaphi wendabuko. Kuyafuna ngathi mayilungiswa le ndaba yesilwane ungabuya ke uzoyilungisa wedwa. Omunye umuntu kuzosho ukuthi nawo manje sengizotshela umndeni ukuthi awenzeni, cha kulungile qhubeka wena uyilungise indaba zakho wedwa, kodwa bekuyiplan nje nami le engisho. Kanti wonke umuntu uya understand ke ukuthi yini lento yesilwane ihlasele wonke umuntu nje, ibe ngathi nje sekuyinto yebo gogo, noma sekuyitemu lokugebenga abantu. Angazi ke makhona ongezwanga engakhomenta kwi-comment section ebuze eminye imibuzo la kwi-comment section ukuthi besikhuluma ngayiphi topic. Ungabuza noma yini ofuna ukuyibuza ephathelene nezinto lezi sivamise ukukhuluma ngazo. Akukhethi lokho, ngesisho ukuthi out of topic, kodwa siyajabula ukuthi abantu mabebuza ngalento esisuke sikhuluma ngayo ngaleso sikhathi. Ngokuzayo-ke ngifuna ukukhuluma kabanzi ngendaba yakwaShembe, ngomlando nokulandelana kwamakhosi akaShembe, ngize ngichaze nokuthi isibhamu sangena kanjani ukuze kudutshulwa umholo kaShembe. Qala nje ukuthi uqhuma isibhamu emzini omkhulu. Please don't forget to subscribe, share, like and comment. We're also available on Facebook called Kamavi TV with Prince Begumdeni, and we're also available on Instagram and on YouTube. And on TikTok. Our YouTube channel is called Kamavi TV with Prince Begumdeni kaZulu. Siyabonga. Thank you. Kiyaleboga. Ek aspire dank. Meaning I am very thank you.